DJ babe DJ. Siyabonga. Angibonge uhlelo baba Khehlezi ngibonge kakhulu. Ithuba unginika lona baba. Ngibingelele bonke abahola bakhona egabeni zabehlukahlukene. Ngoba ngifike late angibonanga kahle angicela ukuthi ngikhethe ngamunye nalapho ngimkhona ngimngase Pumalanga noma Ntshonalanga na la kufanele usine khona musuku ungaboni kahle ngoba kuyakhanya ngale umnyama ngala so ngiyesaba ukuthi ngizothi ngithi awu ngabezitha kanti ngisho umfokazana nje ngoba mhlawumbe ngibona indlela mengayo kufanele inkosi ke Abonge bafowethu nonke nje ukuningi benu ukuthi nithe namhlanje asibe ndawonye esixoxe. Kunembuzo ke ebuziwe kuningana. Angazi ukhona nobebhala ngoba bengaphethe pain. Uzomtshela ukuthi lo ukuthi mhlambe ngokukhumbula ukugcina nje kuphela. Oqala uthi baba ezinyanga yini osithembisa yona njengoba kunento esasesiyiqalile ikhona yini into kwicabinet ozosifaka kuyona abelaphi bendabuko njengoba behlala beshiwa ngaphandle. Ngiyawukhumbula kahle lo mbuzo. Eqinisweni kwezinye zezinkulumo sengeke ngazenza sengawuphendula lo mbuzo. Kodwa ke uthiwe ingoma mnandi yaphinda. Ake ngiyiphinde. Uma sizwe kahle ngemva kuba sazise umkhonto wesizwe sike saba nezinkulumo eziningi ezichaza ukuthi uma sesiwinile siyophatha kanjani iso. Alizuphathwa ngendlela eliphethwe ngayo manje. Ngoba indlela eliphethwe ngayo manje liphethwe ngemithetho ongeyona yethu thina abantu base-Afrika. Liphethwe ngemithetho yabelungu abayizinhlobo ezimbili, amaRoma namaDashi. Lona ke lemithetho yethu encikele kulokho nje umthetho wonke la uthathwa lapha. Akuyona ke imithetho yethu leyo. Imithetho yabelungu. Sithe thina sizoyishintsha imithetho. Kube khona imithetho yase-Afrika. Abalaphi ke inyanga zila eAfrika ezase-Afrika. Inyanga nabalaphi bonke nje kanye naba opposite balaphini enyangeni. Labo kuthiwa abakhunguli. Sorry ngithuki bayo. Ishinto yakithi nakwasho gogo mangolo khona to abakhunguli. Ibona emthethweni yethu ababe semthethweni yaziwa. Yasuswa abelungu babeka okwabo. Angihambisani ke nalokho mina ngiyaphikisana nabo. Ngoba bakwazi ukuthi bangasuka emazweni akubo le bafike la baqede imithetho yethu basinikeze imithetho yabo esingayaziyo nesingakwazi nokuyihlonipha. Saphinde sathi abacindezeli ukufika kwabo la bahlangana nabaphathi bezwe lethu amakhosi bakhathi izimpi kwalizimpi babasuse emakhosini amakhosi ala eAfrika ukuthi aphathe ofuneka ukuphathe bona
kodwa laba baphuma khona amakhosi akhona bawayekuzanga abazange babayekise ukuphatha amazwe. Uyangibopha wephoyisa. I'm joking. Besafuna ngihleke. Uma ke abelungu befika bayibukela phansi umthetho ukuthi basusa besusa ababusi bethu okuyibona babephethe izimpi silwa sizivikela kubona ngoba babona amandla abo nokuhlonishwa kwabo babayekisa ukuphatha izwe. Bathi ke izwe selizophathwa eParliament. Parliament ke kusho kuhlanganiswa abantu abaqamba amaqembu abo abanawo nehistory ethile bafana nami nawe, kodwa umthetho wabelungu banikeza igunya lokuthi babuse amakhosi kanye namakhosi aphethe amanye amakhosi. Abakithi nje amakhosi awanazo kulo mbuso nje wasiphethe nje South Africa, baphethe umbuso wabelungu. Lene makubo amakhosi abo ayiphethe asaphethe namhlanje, mawayeka amaningi ngoba adumile ebuthathele yamangise edume kakhulu. Izwe laseNgilanda kukho umongameli ophethe izwe, ukhona inkosi yamangisi ephethe izwe. Injalo nje abantu abakhona abaphathele inkosi uhulumeni onduna nkulu maprogram lokuzana kuthiwa into ezisilungu onduna nkulu Parliament Prime Minister and the Prime Minister kushukuthi uyena ke lophethe izwe, right? Waziwa ngokuthi umuntu kaQueen noma echaza uhulumeni ewonke uthi the Prime Minister of the government here of Her Majesty the Queen. Kusho njalo pheshe. Kodwa la uma befika la ngoba amakhosi amnyama bathi awafanele, kufanele bakhuphule uPrime Minister, bahamba bakhuphula omongameli. Lapha eSouth Africa ngeke umuzwe umongameli okhona manje ethi umongameli wamakhosi ala eSouth Africa. Uyena oqala, uyena okugcina. Ngisho ngatholakala imali kuma-transfer ngeke umenze lutho. Ngikhuluma iqiniso wakhe. Ngihamba manga yena. Ngikhuluma iqiniso. Akekho umuntu wakwatholakala nemali kuma-transfer ngaboshwe eSouth Africa. Ngoba akayena umongameli. Umongameli anithi phela usuphethe yonke into. Ngoba uyabona ke ngomthetho elithi isigebengu sisibekile ngusiphathi. Impela ishinduna zingasho ngeke ibeke induna esigebengu nesishojana. Uthi akabe induna ey'nsizwa. Lutho asiyenzi lona ngoba siyahlonipha. But ngizama ukusho ukuthi uma sithi la ku-MK sizoyishintsha imbutho, sizoshintsha konke lokho, inyanga nabalaphi nezangoma zizobuyela emandleni azo bonke.
Leko ngekaphela khona ngokomthetho. Ayikho akekho umuntu okuzothiwa inyanga nje uma sekuphelile. Vele sihlale pavement idayisa umuthi. Yini engakhelwa indawo yokuthenga umuthi noma sakheke indawo enkulu bahlale ngokuhlonipheka. Asidlali futhi ngoba sibuyisa ezakithi zakudala. Sayibuye emasisweni. Sikhulile manje sinayo sazi yonke nabelungu sesiyabazi ukuthi bahlakaniphe bagcinaphi bayizilima kangakanani baziwa yithi. So shintsha imithetho amakhosi azophatha thina ma politicians ngoba nathi sesikhuluma nje sisenze ibhanisi azoba nendlu yawo enkulu le yamakhosi abanikazi bezwe bazohlangana lapha sizobuza ku noma sizokwenza imbono kubo ibona kufanele bathathe inqumo ngeke lento ngoba uyabona nje ukuthi sikuyiphi inkinga manje South Africa bokufaka nje noma ubani eshona phansi South Africa akwazi ukumkhuza umuntu ngoba ubuye phethe nje uyiphethe amaphoyisa ayisakumbopha ngoba mayikambopha nje uzalahlekelwa umsebenzi yonke lo hayi khona ngeke kwenzeke lokho komngazali umuntu phela simbone namehlo. Yingakho ke sithi lapha eParliament masukuye eParliament asike isigaba sinezumelo. Sike isigaba sinezumelo. Kofuneka ukuthi abalaphi kube khona umlaphi ozoba ilungu leParliament abe khona ezokwazi ukuxoxa indaba zabalaphi. Ndesoyenza ke leyo ukuze kungaxoxwa izinto zabalaphi lapha bengekho bengakwazi ukucacisa nokuyiphendulela. Lokho nje kwazi ingakho sithi namakhosi ngale kwendlu yawo leso yakhe azoba khona azoba la kuxoxa khona kwaHulumeni amakhosi ngeke elokhuzeni kuthiwa yini konje lento ngesilungu ohleli yazi nina nithi ngoba iqhwethu in the list you know list yazi ngoba list kushona kama list amaningi akushiwo ukuthi ama list bazoba khona emalistini amakhosi sizoyicanga nje kahle ngiyazi ukuthi amalungu alenhlangano yethu abaningi sebe abasakwazi ukuyibamba inhliziyo efuna ukuphuma bafuna ama position abathethi nje manje angikho elistini nanku umhlolo ku sithe sifuna 2/3 majority thina la asikhulumanga ngelist hey ngizobabona laba bantu abangazi kahle bakhala phansi ngoba bavimba izikhundla zabantu ababalulekile okusafanele basibakhethe thina awusimele akekho uyikhetha la athi angikho elistini angikho ngani kade nangikhona wawukhona laba mfunda wawungakhona isizwe lalelani ngoba ngifuna nizwe kahle ngoba ngifuna futhi ningasho ukuthi sasingatshenwanga izinyanga fanele baphakathi kwazo uma zingafuni ukuthi sibeke icala kusasa ukuthi bakhetha ukukhehlelezi ngoba kumngani wakhe kofanele ukuthi nina nithi nansi inyanga efana nathi ekhaliphile yazi konke iyona sicela ukuthi nisifake leyona listini sizozwa ngani ngoba thina sokutumela nje noma yipi nawe nje sizingavela into za ngena ngibe ngoba imini ngikhulumela yanzu kwanginazi phela nomzothawu lenyanga inhle usithathe yona
Sengizongilapha phela. Ngifuna nizwe kahle baba Khehlelezi. Inyanga asizinike ithuba lokukhetha inyanga ezizoyithanda, ziyithembe, ebese sithi nange sifuna ayoba seParliament ozokwazi ukuxoxa indaba zethu. Kube uthando nesifiso nokukhetha kwenu. Kodwa siyamfuna thina la, asifuni enizomkhombe ngeyona uMkhonto wesizwe. Kulezi ezokuMkhonto wesizwe. Uma ingekho sorry. Noma ngabe inyanga phela. Wasala kanjani izinyanga zila? Namakhosi siyawacela ukuthi akhethe amakhosi ngesifiso sethu. Ngifisa ukuthi ningathi umuntu ngoba ilokhuzana ngoba ithuba selifikile manje kweParliament bese sibhuduzela athi uma isela umuntu athukuthele hambe ethi nabanginakile kangibakufuni nakumhlolo thina sifuna iqembu elizophatha izwe kahle liphathela abantu yona into enkulu leyo. Uyabona umuntu ozombona ukuthi ujahe eParliament ilo ngizomkhipha ngisho sengenile njengapha ngoba kusho ukuthi uzeli iParliament la akazeli ukuzolungiselela abantu ukuba seParliament yakube accidental ukuthi ukhethiwe ayinoshayisa ngizwe Lamanye magama kwenzeke ngoba ukhethwe abaholi noma ukhethwe ilaba osuka kubona. Ngiyabezwa labantu abasagijima njengoba kukhona imalisi la khona manje. La malisi la khona akhonela ukuthi onke amaphathi fanele abonise ukuthi anaba abantu. Ukuyona yaseParliament. Uma kuleya list leParliament obonga. Ngoba awuyona iParliament lesibesala. Ilisi yaseParliament siweParliament ayisiwa lapha. Funa niyazi lonto. Funa niyazi lonto. Angifuna abantu abazohlupha la kade sigijima nabo. Mase sifika lapha sala ngemva ngifuna ngene mina. Ukunjani? Ngisholo yini? Emakhosini at a national level fanele be khona inkosi lapha noma amakhosi. Provincial fanele be khona inkosi kwiprovince ngeke ingabe khona lapha kulento leParliament eselokuzeni. Manje mase sonke sinqwaba sitha ukuyale bawungena nini labantu ngoba into engisho ngiqala ukukhuluma ukuthi amakhosi fanele abambe iqhaza ekuphatheni kwezwe loba abamkhulu njengonke amakhosi emhlabeni. Manje mase sikishima phambili siyovimbelelana amakhosi sisijayile phela. Ngifuna ukuba ilungu leParliament. Ngifuna ukuba ilungu leParliament. Nanku umhlolo. Khethwa ngokubukwa ukuthi uqotho. Uzokwazi ukumela isizwe. Ngiyababuka sebeqalile ngisho la by the way. Khona la. So kwisiphithi. Ngiyababuka ngithi wemama bazi nami. Ukhona abanye njengoba thina sise ohlelweni nje loMkhonto wesizwe. Kukhona abanye bagijima usuku nemini bakha abantu babeceleni. Manje ngebhadi ke ngebhadi mina ngiyaphupha mangilele. Ngiyaphuphelwa. Futhi hayi ukuthi ngiphuphe iphupho leli lamaphupho. Ukuthi uphuphile ayiphuphela nje. No. Phuphile tendo. Ngibona nje noma ngabe ngikokhobela ebusuku. Yothi akhokhoma. Ubona imphakamisa umlenze lithi. Wenzani? La lokhu ke ngiphendula umbuzo.
uthi sizokwenza njani ngenyanga nezangoma na izwe lenu leli endinomsebenzi omkhulu abelungu abangawazi ukuthi ngolwazi wayithini anikwazi ukusala lapho uzokuxoxa khona ngani ngoba nindaba emlonyeni abelungu bayabaqamba amanga bathi nithina isebenzi kodwa bakha yona bayigcobe benza amaphilisi baphile nani niyaphilisa baningi abantu abangantshela ukuthi insizwa noma intombi ukuthi ungibona ngihamba kanjena nje nalahlwa ngaphuza ilokhuzana ikhaya itshenda mphela kuyizintombi ithi ngithandwa kangaka nje noma ngiyahamba ngihambela badlala insizwa ngenye insizwa khulu insizwa yenye kumuthi kuthiwa yoshela kwathi ufake emlonyeni mfana ufake emlonyeni uzaqoma intombi akazi ukuthi kwenziwa njani wafika wama nje phambi kwentombi intombi yamanga phela kwenze njani njani angithi umuntu la emlonyeni uyayibona uyayiqeda intombi zanihambele uyabuya nyanga ngithi mina ngifikile ngamaphambi kwami ngifakile and then uthi ngifike ngayibuka phela yenze njani phela esuka yahamba awushelanga kanti lo muntu uzokusiza mosushela awe babo lamanye amagama ke ngithi amakhosi amaciko wonke nje umuntu uyazi ukuthi sizenze njani into esiyenzayo manje ungizwa ngithi bazokhala abantu ngoba abanye abantu be-MK kufuneka nisebenze la ezweni lilungisizwe alilungiswe eParliament kuphela lilungiswa la sakhe khona silishintsha kanjani izwe na bazozibona bebancane laba abangenayo laba abaziwayo osaziwayo bazobancane ngoba size sathi ngisho izinto ezaziwayo lapha njengamathekisi nje amakhulu sithi kuzoba khona umuntu ozomela osomatekisi eParliament ngoba osomatekisi abantu abasithuthayo kukhulunywa izinto ngabo kufanele bakwazi ukuyiphendulela eParliament uma sithi ke senza lento okuthiwa kuyalingana inyanga izosala kanjani kilapha abantu bekusala ngamanye amagama nizoke nibona umhlolo nizoba nomneli wenu eParliament ukuthi nikhethe inyanga ephuphile akuphuphi inyanga by the way sorry nikhethe inyanga engakwazi ukukhuluma ukwenuke lo ngeke nibeke ilokhuzana iqembu icala siyezwana ziningi izinto baningi abantu abazovela lapha ngoba sifuna isizwe simelwe ngokuphelele eParliament kungabe khona imkhakha engamelwe ofanele ukukhulunywa ngawo lapha kuthathwa inqomo zingebengekho idemocracy ke le umbuso ke lo ntandweni ngiyethemba ukuthi siuzwileke leyo mpendulo jabulani nje nina umsebenzi wenu ngoba niyazana ukuthi ubani weyicingo kakhulukazi ukukhuluma ubani nowazi mithi kakhulu ungathi uma ubuza umuntu lapha uthi awumza ubuze ekhaya ngaso sonke isikhathi ufuna sizwe kahle uyazi ukuthi uma ngithatha ukuba umongameli ukubona ukuthi sibukela phansi kanjani amakhosi ayihola nje incane ngoba yadelelwa phela induna esisebenza ubusuku nemini ayikho inkosi engakwazi ukusebenza ngaphandle kwenduna eqinisweni induna yazi isizwe ngaphezulu kwenkosi manje yangiphatha kabi lento ukunaka umhlolo iningi lethu siyahola nje sasenzi nithi
Nampa abantu abasebenza abagade isizwe, abagade ukuthula nokuhlala phakathi kwabantu. Ngathanda isinqumo ngathi azihole induna. Bakhala abantu baphiyoza hayi soholela lento wona. Labo bahlala eParliament bafike bayihlale balala nje abanye balala. Ngoba bayahola. Yebo, iqiniso leli ngamangayi. Induna ayilali. Zesha zenu. Ayiphoqa yaphuma. Isala induna. Siyabona manje. Siyabona. Lokho akukutshela ukuthi lezi zinto engizishoyo angizisho nje ngoba ngiyikhulumela. Khuluma amaqiniso nje azokwenzeka. Ikakhulukazi nje yabona masifile nge-2:30 akekho umuntu osiphikisa. Solungisa yonke into yethu. Okunye ebese ngikuhlongoza base bengixosha khulumeni. Osecretary bamakhosi kuyichilo ukuthi bonke osecretary emhlabeni bayahola seriously bonke kodwa amakhosi awaholi onobhala ngicabanga ukuthi nje into efana nokuthi uxoshe ukhobe nje kuphela kodwa ibona abasebenza umsebenzi omkhulu ngendlela esimanga ebukhosini babili abantu abasebenza kakhulu induna unobhala. Uyabona nje mase kuhlezwe phansi kuthiwe inkosi sibheka induna ukuthi manje ayiqala induna ithi nobhala konje because kubhalwe lapha kodwa labo bantu abaholi nix kwenziwa kithi ngoba sebamnyama akekho nobhala ungathiwa kaholi ngathi mangihlongoza lokho kwaganga omunye umuntu uthi hayi ngeke bahola lapho nathi kuyajabula ngoba ngisekho lapho bengizomxosha nomhlanje abonge ukuthi angekho uma sesiphethe enye izinto oqala leyo ukuthi onobhala bamakhosi namakhosi masebephethe mabahole imali njengemali. Silungisizwe phela. Sikwazi ukulungisizwe sisenomona. Ngifuna ukuhola mina noma ngisebenza ngingasebenzi ukuthi ngihlale eParliament nje. Unobhala kufanele abhale zonke insuku akhumbule yonke into afunde lapha namakhulumo akaholi nix. Umuntu ongena osebenza kakhulu zophela lokho. Ngoba sikuyisizwe. Ngethemba siyavumelana. Uma singakufuneke lokho sobonakala ngungayivoteli lokuzana MK. Kosho ukuthi sithi hayi thina sinandaba yonke lento. Safuna ukuhlala sihlupheka kanje. iMK izoqeda ukuhlupheka kumuntu omnyama. Injongo yethu le ayikho. Kufanele ukuthi masihamba la eSouth Africa sizizwe ukuthi izwe lethu le. Namhlanje sihamba sigodola. Hamba sigodola sihamba amaphoyisa. Uyabona? Sihamba amaphoyisa. Hayibo. Uyabona amaphoyisa kithi la kithi impela. Angikhulumi ngamfana kithi. Ngikhuluma ngamaphoyisa nje. Uma lekumise emgwaqweni lishube ebusweni mana wena ndoda mana awuthi imali zakho lapho mbona yabo ithike la bomnyama makuvile imoto yomlungu say I would like to see your paper say it is in the law say kaza yonke into lapha uyayibona kinkingi lengithukuthelisayo kimi wena ngalingasabi umuntu nje indaba nomuntu mina umuntu odelelayo ukhona umfowethu okhulume ngokukhathazeka esibhedlela. Ngicabanga ukuthi bekhuluma ngodaba esulazile nje sonke eqinisweni ukuthi akuphathana kahle lapha. Uyabona ke thina ukuthi into esizoyenza yini? Sizokwakha eqinisweni ibhedlela eziningi kunalezi ezikhona. Abantu abangekho emadolobheni ugula zafe
ungekho umuntu okumthatha emsesibhedlela. Asikwazi ukuphila ezweni njalo. Kusho ukuthi umuntu omnyama unandaba noma ngagula ifelele. Kuzoba khona ibhedlela, not just ama-clinics. Ibhedlela bonke abantu lapha bethe khona kube khona isibhedlela esiseduze azofika kuso. Asizukwenqena ukuqasha onesi nokuqasha wonke umuntu. Nalabo nesi nodokotela okuthiwa benza izinto ezinkulu zokuhlinza bazozohlinzela leduze kwasemakhaya. Akazi ukuthi umuntu ozakudela sinzwe kuwona noMTV. Kanti sibona ayina abantu thina na. Yini lezi bhedlela eziright zibe la kwakhe khona belungu. La kwakhe khona thina zikho. Izophela phela. Yonke into esizoyenza ukuthi umuntu omnyama azizwe efudumele. Izophela ke lento ebisho lenziza ukuthi into ethila yenzeki kuzokwenzeka konke. Odokotela bakwazi ukusinza sizobasusa sifuna babe baningi emakhaya kakhulu lapho kude khona nebhedlela. So ayikho into ezobheka eceleni. Sizokwakha amanyuvesi amaningi kuphela lento ukuthi ingane uma kuphela unyaka zifana ngathi sisuke ehluphekeni lokukhulu sifundisise lento esithandayo ukuze sikwazi ukwakha isizwe. Izikole sizozivula sengathithi umkhuhlane lapha eNtabeni. Ayikho indawo ngesibana isikole, azikho izikole ezohlala zinengbobo nje sengathi ukufundile oyilwana. Ngeke kufanele ukuthi sihlonipheke nathi. Siyohlonishwa kanjani mahlale endaweni enjalo? Sizolungisa lezo zinto lezi sihlulekile ukuyilungisa kule minyaka eyi-13. Sizolungisa manje. Kodwa kuphela iminyaka ewu-50 akekho besakhali South Africa. Ngaphandle bakuthanda nina-ke manje ungavotela umkhonto kusho ukuthi nayithanda ililo lezi. Ngoba phela manje ngavotela umkhonto ngifake ekuhluphekeni kutshela ndamba. Sizokwenza konke okufanele ukufuna thina. Ngaleso sikhathi amakhosi amaciko yonke inhlobo umuntu iseParliament yo-agreesha lapha izinto ezobe ixoxwa lapha eParliament. Ngisho indlela okuzoba kwabiwa ngayo imali sofuna ukuyazi la eduze. Asifuni umuntu ozontshontsha ngoba ngazi kahle ukuthi abaningi la bayabaza abantu abantshontsha kodwa lekathi dana ngobona ke. Asifuni sele ezontshontsha imali yabantu base-South Africa. Uyobe intshontshelani kakade ngoba sifuna umuntu asebenze, umuntu abe busy, angabi umuntu ohleli ucabanga ukuthi uzoyibamba kanjani le moto. Abe sefonela umngane wakhe. Iyenza njalo inyama. Qaphela. No. And umuntu ofuna imodify i10 because asizuhlupheka ngitsendaba nayibuzana. Lemgwaqo esemakhaya eyibhuqu ukuthi nje makunizulu akwazi ukuhamba. Ukuze uhambe kufanele ukuthi ufake uhlwayi mawuhamba imoto yakho kuphela amasondo. Why ungafaka itiya lapho sihlala khona? Why? Lezi zakhiwo zikahulumeni okuthiwa yini konje lesi sasemakhaya? No. Ithiwo zikahulumeni. Ilokuzana izinto zikahulumeni. Nakhuluma ngalokhu kahulumeni. Khona uhulumeni wesizwe lo parliament. Khona le parliament emakhaya kuthiwa yini konje? Khona abantu ngiyabakhohlwa ngokuza kuthiwa yini konje laba abokugcina lenzansi. Khansela. Nake ngifuna
ngibuza ukuthi ama-council njengoba ehlala emkhandlwini yini angaxoxi ngalezi imigwaqo engenatiyela lapho abahlala khona baxoxe ngemigwaqo esemadolobheni. Sifuna yonke le migwaqo noma ngabe mfishanyana faka itiyela makukhona umzila ngathi ngisho amakhosi adriver lapho makunizulu akakwazi ukuyenkantolo. So iqeda yonke loo nto asidlali phela thina sishintsha izwe. Singavumelani ngicebe ezulwini ngofika kushaka lapha ngitshele ngithi hey ngibashiye behlupheka ngoba amagwala. Phela ushaka igwala wayengabheki uyigwala kodwa uwenglozi la kuhlala khona uyiphela. Siyezwana bakwethu, ngifuna ukuthi mina ngokwami uma sisasebenza endaweni ezikude kanje angijabuli ngendlela ama-hostel angayo. Yini singakhama flat aqobezelayo la kuhlala khona iy'nsizwa nentombi noma ama-hostel. Waya wethu ahluke la kuhlala khona abelungu, imali ikhona. Ngingene nje nami lapha nombhede nomkhulu lale ngibheke phezulu ngivulile iredio yami ngithandela istarter yakhe nentashini nezinsizwa zakithi lezi ezithintayo ngezikamzala. Insizwa yabo masikanda kudala kwakuthupha usukela umzala wami ngifuna lezo-ke mina ngilale kamnandi. Ayikho le nto because umehluko phakathi kwethu nezinye izizwe awupheli. Kufanele ukuthi uma ngisebenza la eGoli ngizwe ngifudumele, uma ngivakashelwe usapho ngifike ehlala ungabe ngale ndlela okuyiyo nami ngiqhakaza nje isitofu lapha ungabonakala intuthu kodwa kuvuthwa ibhola ngoba lento enze ukuthi sidelelwe ezinye izizwe ingoba ngisho indlela la sihlala khona. Ingakho nje ngithi kunento okuthiwa is a city, is township. Why township? Why not city? Yonke. And indeed uma ufika lapha na ukuthola imigwaqo inelokhuzana inemboko lezi eziningi namagama eniwabiza ngayo mina ngwazi. Kuthiwa yini? Amathotholo. Oh, ama-pothole. Thank you to educate me. Ngamanye amagama ngifisa ukuthi sonke sizinaki ukuthi izwe lethu alibe lihle lifane nathi. Sihambe ngokuyiqhenya, sibe ngabantu, singalambi. Uma ukhuluma ngokuthi abantu abathola imisebenzi, akushiwo abelungu, akushiwo amandini, kushiwo thina. Kophela nini lokho? Fanele kuphele ukuthi nya. Siyavumelana? Amaciko-ke ayitholile indaba ey'nsukwini ey'dlule nje bekukuthani konje bekuyizolo. Ngenhlanhla sekukhona inkosi eyavuma ukuthi izovula indawo enkulu lapho kuzokwakhiwa khona indawo enkulu labazohlala khona labazobe besebenzela khona ukuze bazi ukuthi batholakalaphi baphi ukuze bahlonipheke. Enye into esizoyenza ngoba kithina bayinsika yezwe ey'ntweni ey'ningi akubona abantu ukuthi sizobaholela ngamzukwane besebenzile. Kufanele ukuthi uhulumeni mhlawumbe abe nemali ayibeke endaweni ethile ukuthi uzobuhola kangaka ngokuholela kuphatha isizwe. Kodwa uma uzenzela umcimbi bayikhuphula-ke imali uyibekela ubeka khona uyehlise wenze konke okwakho lokho. Kodwa awusoze weswele, ngeke weswele. Ngenhlanhla sesiyazana sijabule kabi izolo ukuthi sesihlangene singamaciko. Ayijabulisi loo nto maye babuka. Jabula ngendlela esimanga.
yendlu fanele ukuthi insizwa iqina azi ukuthi insizwa sezathana ngoba saqhatha sinamshaya umthetho so vile isikole sendulo ukuze abantu baye kudelelana isikole sendulo ngiyadlala ngiyadlala bafowethu nodadewethu ngijabulela ukuthi thina nje emnyama siyahlangana abantu ababalekile kusihlanganiseni abantu abenza izinto njengenyanga njengezangoma nabatuli nabanye bonke abantu abenza izinto ibona abadonsa isizwe sihlangane ndawonye ngiyofisa ukuthi indlu emnyama esithandana sikhuzane singalwi sodwa singaqhathwa belungu singalwi sodwa sikhuzane namhlanje ngiqale ukukhuluma nabelungu bengaphengweni kangaka ngoba iningi laba liphatheki kahle mangithi bathatha umhlaba wethu okungethusile nje ukuthiwa khona umuntu wayengumkhokheli ngilwa naye silele inkululeko sifuna umhlaba okuthiwa namhlanje uthi ngirong uma ngisho njalo ngizwe nendaba nje ngamzwa ngazizwele ngisathi abanginike ethi ngirong uma ngithi akubuye umhlaba anazi ukuthi banizwe nje ngabantu besho mina ngazi umhlaba ngeke siyeke ukufuna umhlaba wakithi ngeke siyeke uyabona uma umuntu engasho njalo uyabona umuntu lokhuzana inkosi yamakhosi uJesu kanye nobaba wakhe uma bengasho njalo ngabashiya behlezi mina ngihamba ngisukana ngakanga kanti ngempela ayikho lona noma ngabe umuntu wazi ukuthi uhlakaniphe waze waqeda uma esho lokho isilimo sokuqala sokugcina umhlaba siyawufuna uyazi ukuthi into esizoyenza yini sizokhuphula imali yezalukazi ngoba nesifuba angizukusho ukuthi malini ngizoyizisishiwe phela imali eholwa izizalukazi manje isimanga because inyanga ingakapheli sele kude akusekho lutho ukusincane akekho umuntu ohawukela izalukazi namakhefu angikusho lokho ngoba sengikhule ngaze ngafika phakathi nendawo no nami sengibona izoweqala ngale ngikhuluma nje iqiniso kusencwadini yethu esizobe sitshela abantu ngayo ukuthi soyiphatha kanjani iSouth Africa sobatshela ukuthi izalukazi namakhehla sizohola imali engaka wonke umuntu eSouth Africa if it comes to the push soyehlisa kulabo abahola kakhulu uzogcwalisa asidala sizodla kamnandi izalukazi ngoba kuyobe ngasazala ingane ngalonkathi sezidlela nje okhamkamento zabezimnandi ngoba sakhani isizwe akekho bafowethu nodadewethu umuntu osakhela isizwe siyozakhela thina akekho umuntu okwenza ukuthi sihlonipheke emhlabeni nasezweni ngaphandle ukuthi sikwenze lokho thina akekho kube yithi siye ukuthanda izinto zabelungu ezakubo le akuzona ezakithi siyavumelana lalelana tjenani amalungu eMK akhalela list asikho ngelist la sine 2/3 majority la
usale kusididisa siyezwana ibatshene abantu akungabangwa into engekho ukhona abayofuna uba yilokho ngeke baze babe yikho ngoba phela sizofaka abantu besizwe bonke bayomela isizwe kungabi bikho abantu abangamelwe ngoba beyinto ethile abantu singeke sibase eParliament kuphela yilaba abagulayo ikakhulu abagula ngengqondo ngeke kube khona representative yabo kodwa bonke abanye okufuneka ukuthi babe khona makuxoxwa indaba zabo bayobela abefundisi bakhona sizwana safundiswa ubani ukuthanda ikudla kangaka bakwethu eheni bakwethu khuzanani bandla lenkosi khuzanani ake sibe isizwe esizoke sibuke ukuthi nakho uma kukhona umuntu ombona ukuthi kunekhono okuthile letha lo muntu kulaba abaphethe ukuthi nangu lo muntu umthetho wakhe unalesandla nalesi siyacela ukuthi uma kuvela indawo nimfake bakwethu uyosiza asize isizwe kulokhu nalokhu ngoba iningi labantu abaya eParliament abenzi lutho iningi labo ayakudaka bonke khona bangenzi lutho ngempela abayilalela eParliament awumazi ukuthi ufake kwilist ufake ukuthi uyohuqa ukuthoka eParliament no please kwahleli nani ningathuli uma ngibona ukuthi uZuma ufika lithi hey ake nixoshele lo Zuma lapho lalayo ningesabi yebo ngoba umele nina lapha niyambona ngenhlanhla ke sokwaba khona ama TV nimbona kahle umtelela bana bakwethu ngiyabonga ngiyajabula ngibe nenkulumo nabelungu namhlanje bonke bayithandile balithanda iqiniso bangibuza nombuzo ngaphendula futhi savumelana ukuthi izinto ezingalungile eSouth Africa sizilungiseni sonke asithathe ngokuthi siyalingana asingahlukani ngokulingana thina asenelile thina ndimnyama uma kuthiwa khona abantu abangasebenzi yithi uma kuthiwa khona abantu abayizigebengu yithi uma kuthiwa khona abantu abona line pipe yithi abantu abanengane encane iphuza ubusuku nemini yithi uyabona siyoyiqeda nilonto umsebenzi wethu ke lo iMK izoqeda nya lo akukhohlanya la oluzohlanya sibona ngize ngabatshela ukuthi kusekudala sasingenawo namajele ethini ngoba sasi straight nomthetho wethu akekho umuntu owayengenza into ngathi kube umunye kuphela umuntu esasimbulala umthakathi bakhunguke nakhona sasingamsukeli ngoba kuthi uyathakatha sasimbamba uxotsheni wabanjwa nje akuyiwe nasenkantolo ukuthetha icala kuthi ubutelemba noma imbaje dawulile kuzana uzonikeza ukudla ikhonkwane ukudla kubizwa kuthiwa ikhonkwane faka esiswini igcwale zithi swi ashiwe lapho uyoyibonela ithi lapho into kuphela munye umuntu owayeke abulawe ungakha uma kukhona indoda ekhokhobele inkosikazi womuntu yalowo ke umnikazi umkhwenyana wayenelungelo ukumbulala amake amthola noma kanjani phela ungena umzulu umuntu nje ubeze ufunana kodwa uma kwenzeka iphutha wathi uyangalethe elaweni wafika lokho kwenzeka uMkhonto ungekho lapha esegijimela uMkhonto ngale kanti bambonile aphuma umnomzana baleke bu amsukele amjahe ngoMkhonto isizwe sibona umuntu ejaba uMkhonto bambamba lo phethe uMkhonto kwenze njani ofuna ukubulala umuntu athi imthola bese kwankosikazi
awuchaze ndoda njengomphethe umkono lifulela ukubulala umuntu umbulalelani noma umthola phela nkosikazi wami ngene imbulala phela uphethe la abamphuthe futhi umkono no ebese bethi wendoda iqiniso lokuthi utholakale la wena uthi awumxolisa ufowethu nami ngiphambekile nje angaze abikeke ngendlela abika ngayo futhi wendoda ungena emzini womuntu hawu kusa bathethise lo phethe umkono umyekele ngombulani man kuze kufike thina kumyeka zombulani okay ubuza umakoti ngalo ya wena awukusamphambekile ufike kwenzeka nje one of the important things ukuthi abantu bakudala babengenawo amandla iqiniso balivuma nje kuthiwe kule ndoda uyazi ukuthi wena njengoba wenze lento la ngolsumzo umuntu awungiyazi nabesinye uyazi futhi ukuthi ngolise isizwe senkosi awungiyazi umuntu ethi mulandi ngikome ukugaza isizwe nokugaza la gawo awaphuma wena mama hamba na uyeke ulandi wawulethele la ukaphumuza noma kubhizizi ukuwakha ke lo landi ngikome ukugaza awungiyezwa bathi na uyeka kushona le isinqumo sokugcina kuMkhonto pheliliphi ithike la iqiniso okokuqala nje vele iqiniso laxoxwa wavuma necala kwenziwa konke uma esegeze isizwe bageza umuzi phelile lo ndaba sebenali izinto kusasa bavikelana ngaba akusafana abantu banamhlanje akumaqhubu maye babo ingapho sasingenayo into bakuphe death sentence because asi honest umuntu sasidila naye sasingathi kusasa yithike la namhlanje abantu bayigwazela nje abantu kafa abantu nje sengithemba nje la ukuthi ngoba ile party yami le akho umuntu ophethe umbeso ozokwazi umuntu ngoba bayaqedana hayi uMkhonto ngento okudlala awuyozala awuzale nto le beyibamba ku bethamba kuMkhonto ngoba uMkhonto uhlala le amafungisa namhlanje seshaya yinathula thithu into engizama ukusho ukuthi sifuna ukuqeda ubunswela boya esizweni kufanele siqedele bakwethu ngeke siqedele umuntu sihloniphane ubuyele emva sihloniphe ingane sihlonipha abantu abadala kube isizwe esiqotho kube isizwe esiqotho esibalulekile esizothandwa sinezwe lelihle ngendlela esimanga ingane lezi ngifuna zihambe ziyokwakha izitimela zensimbi ziyokwakha izikebhe ziyokwakha amabhanoyi ingakho kufanele siziphoqe ukuthi ziye esikoleni ngenkani sakhe umuntu onobuntu ozothelela ubuntu bakhe kwabanye abalandelayo asikwazi kungayiqedi lonto leyo ngiyacela bandla lenkosi sekuseduze la siya khona angabe bikho umuntu ozothi mina bephethwe isisu angazami lo vote masiphethe hayi fakile okuzana manje sikhambisa faka uboshwe lapha enzansi uthi ungazi usheshe ubuye usheshe uqeda uvote ngamandla nje ubatshela ukuthi ngiphakamiseni ngisheshe ngivote ngibhaleke sisiyahambisa akekho umuntu ongezovota bakwethu ongezuvota icala lelo nobe sengisephalamende leli samsi esothi ngicela ke abaphatha amakhathakhatha nibenze uduka izandla bavote thina yebo
lungisa izinto zenu nje umathi nje umathi uyafika lapha abone uMkhonto wesizwe lapho shaya khona uyezwana yebo athi ozama ukuthi ulokhuza lapha isandla sihambele sona sibonele sona sishonele ngoba silungisizwe la kwethu siyezwana bafowethu nodadewethu ngiphendula imibuzo iphendula yami Ngiyabonga baba, ngiyabonga bakheselezi. Usisi okhulume ngezejele. Ngicabanga ukuthi into abeyisho uthe isiboshwe emajele zifuna uMkhonto wesizwe. And sengena ukuthola lo myalezo. Osho ukuthi iboshwa zifuna laba esizobathuma bayobheka zifuna abantu boMkhonto kuyibona abazoba lapho uma bevote iboshwa kusho ukuthi ke amadoda aphethe baba amadoda aphetheyo akhanya umphako ukuthi ngalelo langa amavolunteer agcwale bonke amajele wonke asho njalo athi ayosivotela so ngibonga kakhulu nje lo sisi oyithintile le ndaba ngoba indaba emlonyeni sizoba nomsebenzi ke nakubo lapho ngemva noma sesiphethe umuntu ongene ejele aze yaphuma ngoba kukhona abaphuma sebe oprofessor zokwenza izinto sizobuya ngoba sizoqeda ukuhlupheka ngoba into eyisabantu ejele indlala uhlupheka soqeda inhlupheko bese siyabathatha abafowethu siyosebenza nabo sonke nje siphele unciphe abantu amajele sokwenza lokho noma kanjani yebo kukhona well kukhona ubhoti lapho ukhuluma ngekhopha enganyulwayo ngicabanga ukuthi njengoba sithi soshintsha izwe ayikho into engezoshintsha njengoba ngithi sizoyeka ukuthi sibe nelothiwa se-township ngoba kulapho khona umunye khona lezinto the city akukhulunywa lutho indlela izindlu zethu nalapho sihlala khona izenziwe ngayo soqeda lokho kuzophela akusazokhulunywa nangekhopha kuzokhulunywa ngezindlu njengeke wayisika anything yayo ngoba sizozilungisa izindlu amalokishi sosika phakathi sinqamle sisusa izindlu ngalasakhe amabhilidi acobezelayo ebese sifaka abantu isobe ngasekho amakhopha lapho siphinde nangala sakhe kanjalo abafuna izindlu ezakhiwayo kahle sakhe indlu enkulu yakanokusho lokuhlala ibone khona naseThekwini uyibone naselokhuzeni ingasekho la ingasekho lendala township so iqede township imizi yethu lesakhe kuyona emakhaya kuzokwakhiwa amafeme eceleni asizuhamba sishonele sofuna umsebenzi sokwakhiwa la ekhaya sebenzela yonke into enjalo so izinto zizoshintsha manje ikakhulu ngifuna ukubhekisa ku-generation esencane isikhathi senu lesi isikhathi senu sokwenza iSouth Africa ibe lento esifunayo mina ngokwami noma ngabe usumdadla umuzi ukuthi uyashiseka ufuna ukuyela esikoleni kufanele uvunyelwe ukuze ube umuntu ozoba nomthelela ezweni lakithi ayikho into edlula leyo
Uyabona ke masenze njalo. Shenda impela ngishabelungu. Bayoqala ukubopha umthwalo. Babuyele kwelabo. Babona ayikhona sekunzima. Ngoba sobe sesenza lento esiyiyo. Sesinesithunzi. Sesihlakaniphile ukudlula lokho. Ngoba sesikwazi ukwakha ibhanoyi. Ngoba kade sazi ukuthi ibhanoyi into abelungu. Ngisemfana ngisemncane kusakhulunywa ngomayibusi. Ngicela umfethu omdala owaye esikhulu enkosini yakithi. Wathi ngizochaza ngalento okuthiwa umayibusi. Ngachaza nami nepolitika nanyami. These sihamba. Sesigoduka sokuhamba phansi zayingakabiki imoto ngalonkathi. Ngihamba ngiyafika ngalenye ikhehla sadodoba lapha endleleni. Seliyangibona hawu. Umfana kashovu. Ushovu ke ibongo zikababa. Ushovu adlimulo goqozwe komagulayo. Uyamazi ubaba. Uthi wenzana kaZulu. Yokuzwela ukukhuluma lapho kodwa ngikhuluma. Uthi lapho ukukhulumayo uyabaza abelungu kahle wena. Uyabazi. Ngithi nami ngabazi bona ngisebenza kubona. Yo. Uyakwazi wena ukufaka ufish ethini uvale ungabonakala imbobo. Uyakwazi ukwenza lokho. Abelungu benza njalo. Awuyazi lonto wena nginali ikhehla lengisulela. Hayi ngihlele nje hayi baba. Uyafundela. Athi hey uyamazi umlungu ukuthi uthatha insimbi esisindayo ayihlanganise akhipha noyi njengoba insimbi isinda njengasupansi ayenza umlungu isukubeluli ngathi weba bo sengudela siyakhona kwasho kwasho lento tasimkhumundlovu. Angibongeni bakwethu ngibonge ngicabanga ukuthi kubo bonke ababekhona sikhulume ngabo kufuneka ukuthi sibambe elentulu. Angifuni ukuthi uma sesithwini bese niyathula niyabukela. Sikhumbuzeni ukuthi sathini. Nibuze ukuthi yini ke kungasenzeki lokhu na uma singasakwenzi. Uzonicela. Kodwa futhi azini ukuthi ilungelo lethu sonke ukuba masibona ukuthi akwenzeki sizothinta laba abakhulu ukuthi enzani lokhu yaphela. Nakho. Uma ungasekho eParliament inyanga nithi iphi inyanga phela nasithembile. Ningathuli bakwethu. Ukuthula ngesinye isikhathi kuyazona izinto. Ngoba mhlambe lo muntu eningamtsheni usekhohliwe. Hayi ngoba benza noma bomu. Ufuna ukukhunjuzwa. Ngifuna abantu base South Africa bayeke ukucabanga ukuthi into kahulumeni yalabantu abakhethiwe eyethu sonke. Bakhethelwe thina. Kufanele ukuthi sibashushise ngemva. Uyabona nje lento ukuthi uvuze impompi kodwa ikhansela nansi ehlayinuka anisho lutho ukuthi nangedlula webabo. Yini ungamisa ukuthi mana khansela nanka amanzi. Angisakukhetha. Nimbuze kanjani phela? Wafaka ngingaphela isonto manje ngaphela ngizomemeza ngizofika lapha ngizokutshela ukuthi suswa ukuyehluleka. Umtshele nje umuntu ubeka kahle ngomndaba zalutho. Angifuni isithule sibe isizwe esithulayo. Njengabantu bakahulumeni besaba ukuxoshwa bangamkhuza umuntu ona. Ngobethi ingane zami zodlala. Siyezwana. Ngiyabonga kakhulu. Kancane lofethu kuba bukhethelezi umkhumbuze into la uthi kunomlungu lapha emsakazweni okuthiwa uThesa. Lapho uThesa
ongafuni inyanga zizokhuluma noma zizokhuluma ngento ezenzayo kuthi umlungu lo wenza njalo nithini bandla lenkosi Okay, ukhethelezi uyangcorrect. Bengamzwanga kahle. Hey, sengathi uzonda belungu ungabazonda madoda. Uthi uyavunyelwa lo mlungu ukuthi yena ahlole enze yonke into eyenziwa izinyanga. Kodwa abantu abamnyama abavunyelwa. Injalo. Injalo kwenza abantu uphatha umsakazi ayike mina njengesosha ngizobe ngivakashele lo phethela emsakazweni ngiyombuza ukuthi yini enza umehluko manje uma ethi ayikho leyo nto ngofuna ke bazozongivakazela ukuthi siyazi kusho ukuthi ke uma ngiyalapha ngiyongena ngaphakathi laba baphethe yonke information basale ngaphandle mayithi ayikho lo ngithi ngenani yebo sizwana awusiyabonga kuba wethu qina mkhonto wesizwe qina mkhonto wesizwe qina umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini Amanda